asibuyele emuva phansi ngokuhlukumeza insango babebhema kahle omkhulu maybe kanye ngonyaka ugqoka ibheshu nembadada ngidi isiko lami phela amasule bedume ngokuhloniphana nokuphana sahlephulelana inyoni noma kuyijiyana sho ngabadala esithi ke igazi liyakhuluma ngicabanga ukuthi kulesi sisho kwakufanele kuphinde kubekweke nomnqamla juqu ukuthi igazi lomuntu ke likhuluma emva kwesikhathi esingakanani. Lapha ke sekuphathele kudaba ke lo wayengunozinto eOrlando Pirates umnumzane kuSenzo Meyiwa eshadeke noMandisa. uSenzo Meyiwa wabulawa ngonyaka 2014 nanamhlanje kusatholoza isomi ekutheni ngeke kugwetshwe ke labo kabambulala. Lowo ngomunye wake waba ngabameli kulona ke leli cala umnumzane kuTefo ufeze ngokusobala ukuthi ke baningi abafikelwa ke kuleli cala. uTefo ufeze iqiniso elithi akuyena kulongwethwalo wadubula kuSenzo Meyiwa njengoba abantu ke bebekade ke basi abantu ke bebasi noma ke bekunezinsolo zokuthi ke ngulongwethwala ongumntwana ke kalapha kaChiko Thwala owadubula kuSenzo Meyiwa. uTefo ukuvezela ukuthi akusiyena ulongwethwala kodwa ke uSenzo Meyiwa wabulawa ke yiloko wayeyintombi yakhe wayeyishendeke lakhe lapha ke unkosazana uKelly Khumalo ongumculi omkhulu lapha ke eNingizimu Afrika. Nakho kokwenzeka ngaleli cala. Into ke yenza kwaba ukuthi kuSenzo Meyiwa kade ke edlala ke empeleni ke edlala ngayizolo ngomgqibelo mhla ka25 October 2014 kwase kuthi ngakusasa wayezoya ke ephathini kaza kwabo umnumzane kuRoy Mahamud ababedlala ke naye kuOrlando Pirates ngaleso sikhathi. uSenzo wabekenyusa ke wasekenyusa kuTumelo Madlala emsusa ke eThekwini wamletha ke egoli ngenhloso yokuthi ke ehambe naye aye ke ephathini ke kaRoy Mahamud. Kwenzeka ke lokhu nje uSenzo Meyiwa kanye ke nentombi yakhe uKelly Khumalo noZandi Khumalo kanye ke noMthokozi Thwala wayengumngani kaSenzo babe neviki lonke ke bezikhiphile boba u4 ngesikhathi ke bezikhiphile laba ke bobane babengcebeleka ke ngapha ke eceleni ke ulongwethwala wayelokhu ezame njalo ukufonela ke intombi yakhe uZandi Khumalo wayengudadewabo noma kongudadewabo kaKelly Khumalo. Ucingo kulalo lokhu ke lukhala ke sihlahleni kwathi ke ngesonto ngomhla ka26 kuOctober wathi kuyafona ulongwethwala nembala labanjwa ke ucingo kaZandi Khumalo. uZandi Khumalo kwabeke sebuzwa ngulongwethwala ukuthi ke weZandi ukuphi wathi kuZandi ngiseFulsrus endlini kaMama uMaphiri wavele ke weza ngqo ulongwethwala lapho kwakhona ke laba weza nje ke uphethe ke umpu okuyisibhamu ke sika baba wakhe uChiko Thwala nakhona uzwa nje ke ucasukile ulangicasule ukuthi ke bengilokho ngifona ifoni yami ke ngabanjwa kusekuneviki lonke ifoni ke ingabanjwa efonini empeleni ngingamtholi ke umuntu wami ke efonini kuthe uma ke sengaphandle komuzi ulongo wabe ke sefonela ke intombi yakhe uZandi Khumalo wamtshela ukuthi ngila ngaphandle ngicela uphume ngizokubona nayimbala ke wenza kanjalo ke uZandi Khumalo ezobona ke indoda yakhe. Uthe uma ke bengena ke endlini kwatholala ukuthi ke lapha ke endlini kukhona kuSenzo unoKelly uTumelo Madlala kanye ke noMthokozi Thwala kanye naye lo ke kanye ke naye uZandi Khumalo. Khona lapho lo ngwabeke wabona ukuthi kusho ukuthi ke intombi yami iviki lonke bebekade ke beyinenebula ke biblically le ntombi ke noma ke lapha kuMthokozisi noma nje ke lapha ke banike lapha ke ulongeke Thwala wabeke senyanya kakhulu. Inyanyiswa ukuthi ke njengoba ke labantu ke belapha ke benabantu babo lona kwami yena kubekade ke hleli ke nobani njengoba kumuntu wayekade ke sanda kufika nguTumelo Madlala wayesanda kufika eqhamuka ke eThekwini emva kokufonelwa ke nje ke lapha ke ngubani uSenzo Meyiwa wabeke sedonsa ke isibhamu le ulongwe nje ke lapha kwisibhamu ke se38 revolver especially ethi nje ke lapha revolver ke special ethi ke naye kuzama ukwethusa kuZandi noMthoko hayi khona lapho wavele kuSenzo ke wasukuma ebamba ke ulongethwala ethi ke fokofo wena uzokwenza le nonsense lapha ke kungane ungafele kuhambe emva kwalapha uSenzo waphuca ulongethwala isibhamu wasithatha wasinika uKelly Khumalo wathi akasibeke nangempela uKelly ke wenza kanjalo. Ngaso leso sikhathi uSenzo wabeke sephushela ulongethwala wamkhiphela ngaphandle eminyango ngenxa ukuthi ke ulongethwala wayedakiwe ngaleso sikhathi futhi ke wayelokhu ke bangumsindi ebaphazamisa phela uSenzo wayesigadla ngomzimba kanti ke futhi ulongethwala ube ucicaveyana nje ke kwenzeka konke lokhu ke uSenzo Meyiwa kanye nalaba kaye nabendlini babephuza futhi ke sebelungelela ukuhamba beya ke ephathini kaRoy Mahamud. Kwathi ke sekuzofika empeleni wathi ke sekuzofika ulongo ngalesikhathi ke sekufika ke ulongethwala kusho ukuthi ke ulongo kwathi uma ke sesemnyango wayelokhu ke ethetha ethi kucela ukunikwa ke isibhamu sakhe kanye ke nentombi yakhe bese ke yazihambela wayelokhu ethetha njengomuntu wayedakiwe nangempela uSenzo Meyiwa kwazi kwamdina ke lokhu wacela kuKelly
Khumalo ukuthi ke makalethe ke isibhamu kunikezwe ke lo muntu ahambe njengoba ke lokhu ke bangake isicefe lapha. Kwathi uma ke uKelly Khumalo esithatha isibhamu ethi kusinika kuSenzo, ilapho akwaziyo ukuthi kwenzakalani njengoba ke lapho saqhuma khona ke isibhamu sahla ke nyameni kuSenzo Meyiwa. Kuthiwa ke babeke sebekhala ke bonke sebembamba ke bezama ke njeke lapha ke kumhlenga ngalesikhathi kuSenzo ethi kuyasemukela ke isibhamu sesikhala ke nyameni. Inhlamvu kuyafela yangena ke esifubeni kuSenzo wayezifundla yavele kuyangena ke esifubeni sayizahamba ke sawushaya ke emaphashini. Ngokusho kwembiko emva kwalapho ke kwadatazela ke wonke umuntu khona lapho uLonge wangena ke endlini segijima ezwa ke isibhamu siqhuma. Kuthe uma ke ngena uLonge wafica ke uKelly Khumalo ekhala ebambe kuSenzo Meyiwa wayeselele ke phansi edubulekile elokhu ethi ke Kelly please empeleni ke lokhu ethi ke uKelly please don't die esho ke kuSenzo Meyiwa. Ngaleso sikhathi uSenzo wayesexaza ke igazi sethambile enteke engasakhulumi esexakise ke nekhanda kubonakala ukuthi ke nembala lona kubona sengazi ukuthi kuyawafakashela kaMathongo. Kwathi uma ke ebona koLongethwala ukuthi ke uSenzo usefile basa ke nya utshwala waphuma wabaleka naye ebalekiswa ukutatazela okungazi ukuthi kumele kenzeni. Nomthokozi Sithwala naye wabaleka wajomba kucingo lokwamakhelwane kodwa ke babuya bobabili ngoba ke sebekhulumile ukuthi endoda kuzofanele ke sibuye siyobona ukuthi kwenzakalani. uSenzo ke kwaphela ke ihora lonke esendlini ke sefile kodwa kumphefumulo ke wakhe waphuma ke ngama second awu-20 emva kokudubuleka ngephutha. Lokho kufake kwakhe ukuthi ke kwenzakalani kwabe ke sekuvezwa ke ulibo ke njeke lapha ke luhlelo lukadokotela lolu ke libizwa nge-postmortem ukuthi kuSenzo emva kwama second nje ka-20 edubulekile wabe ke seyashona. Laba ke babesendlini babelokhu betatazela kwaze kwathi ke emva ukuthi ke uKelly esefoneleke imanager yakhe uChiko Thwala khona lapho uChiko Thwala yena wafonela kuDr Ivan Khoza owayeke ongumphathi weOrlando Pirates. Kwabe ke sekuthiwa ke bamthathe eseshonile uSenzo enjalo bemphuthumise ke esibhedlela ukuze kungacaci ukuthi ke ushonele endlini noma ke ushoneleke kuphi. Nangempela ke bakwenza ke lokho bakwenza nje ke lokho uDr Ivan Khoza yena wayengakazi ngempela ukuthi sekunethulo selikhandiwe. Yena wathatha lokhu kayetshenwe yikho nguChiko Thwala ukuthi kuSenzo udubule ngephutha endlini. Yingakho phela ngesikhathi kufika kuSifiso Myeni eGoli wathi uma ke khuluma ke noKhoza wathi ke cha mfana wamfowami umfowenu ke lona ke usedubuleke ngephutha ngokusho kombiko useshonile kanti udaba ke selushintshiwe isibhamu ke sadubula kwathiwa ke abangasinike umuntu uKelly Khumalo kodwa basifihle kuze kufike uGeneral Sibiya. Lokho kwasho ke nguChiko Thwala ngoba ke wayazi ukuthi amaphoyisa ayezofika kuqala endaweni yesigameko ngawase Falls lo la okwenzeke khona ke icala ngoba ke yiwona seduza nakho lokho ukuthi kufihlwe ke isibhamu uChiko watshelwa ke uGeneral uSibiya wathi ke uSibiya batshene basifihle isibhamu bengasiniki ke umuntu kuze kufike mina. Kwase kuthiwa kuGeneral Sibiya nguyena ozofika ke sithathe isibhamu ehambe ke naso bese kuthi uma kukhona obuzayo indaba yesibhamu bese bethi ke laba babesendlini kungene ke izigebengu zadubula zasike ziyaphuma ziyabaleka la khandeka kanjalo ke itulo lokuthi kwangena isigebengu endlini okwakuyinto engekho. Ngesikhathi ke uKelly Khumalo bebhizi ke betatazela besafonela ke uChiko Thwala ngaphambi kokuthi kukhandwe ke itulo. Ingaleso sikhathi ke lapho ke khona uTumelo Madlalo wafonela ke eThekwini kubo kaSenzo ekhala ke mimi njeke lapha ke ucingo lwabe ke selibanjwa nguHlophe ongumzala ke kaSenzo. Wathi ke kuHlophe bavuse kudubuleke kuSenzo ngephutha lapho abuza uHlophe ukuthi hayibo udubuleke kanjani ke umuntu ngephutha. uTumelo wathi ke uchazela kuHlophe kanti ngapha ke eceleni uKelly Khumalo benoChiko Thwala sebevele ke bakhanda ke itulo. Gijima ke uKelly Khumalo wahlwitha ke ifoni kulo muntu ngoba ke mbona ukuthi ke uzobeke siyayimosha lento kabazama ukuyenza. Lesi sibhamu esadubula kuSenzo akusona esika Longethwala kodwa naye uLonge wayesintshontshe kubaba ke wakhe uChiko naye futhi uChiko ngesisona ke sakhe. Lesi sibhamu kodwa wakungesomfowabo akamelamayo ongu-advocate Baloyi. U-advocate ke Baloyi lona ongumshushiso omkhulu kuleli cala ke likaSenzo Meyiwa. Phela uyelamana noChiko Thwala bazalwa ngumama koyedwa kodwa ke ubaba ke behlukene. Umama ke wabo waqale washadela kwaThwala wazala uChiko wabeke eyadivorce wabuyela ke washada kwaBaloyi wazala ke u-advocate Baloyi lona ongumshushiso omkhulu kulona ke licala. Nakhona kwaBaloyi wabuye kwangalunga lutho wadlulela ke phambili. Isibhamu ke lesi sadubula kuSenzo Meyiwa ngesika advocate Baloyi
futhi ke lesi sibhamu yisona esadubula ingane ka-Advocate Baloyi ngonyaka lapha ka-2004. Leyo ngane ke njeke lapha ke umfana Advocate Baloyi bathi ke njeke lapha ke yazidubula ngaso lesi sibhamu. Uma ke sifile lengane wathi ke ethi umfazi ka-Advocate Baloyi asichithwe ekhaya lesi sibhamu ngoba ke njalo uma ngabe ke sibona simenza kakhumbule ingane yakhe. Sabe ke sesihamba kanjalo ke leso sibhamu ke siyohlala lapha yake kumnumzane ke uChicco Twala. Kanti ke futhi kanjalo ke futhi nayo ke lengane ke ka-Advocate ke Baloyi eyabulawa ngaso yiso ke lesi sibhamu awekho ama-record ke ayo esibhedlela lapho kwathiwa kuyaphuthunyiswa ke khona. Kuyasoleka ke ukuthi ke nawo lengane ke yashona njeke lapha ke same time kodwa ke abazali ke bayo benza sengathi ke ishonele ke esibhedlela njengoba kwenzeka nje ke njengoba kwenzeka kuSenzo. U-Advocate Baloyi ungene kanjalo kuleli cala lika Senzo Meyiwa ungene ngenhloso yokuzovikela ke lento ke yalesi sibhamu okubonakala ukuthi kuningi okuzovelwa ke melana naso ke lesi sibhamu njengoba kwabeke ezovikela ke futhi kwayena ke umfowabo uChicco Twala. Ukwenza ke lokhu konke babeke sebecela uBhekicelo ukuthi ke ngenelele. uBhekicelo wabeke sejuba kuBrigadier Gininda ukuthi akathatheke izintambo zonke kuleli cala bese ke lizama ukulilahlisa kumkhondo. Nangempela ke uMagayi wakwenza ke lokho njeke lapha ke bakithi nangempela wakwenza ke lokho elikhomba kuGininda wazama ukuthola abantu abazobabhixa ngecala ukuze ukholakala ukuthi ngempela kwangena ke izigebengu endlini njengokusho ke kwezitulo ke likaSenzo kaKelly Khumalo kanye nabo bonke kayihlangene nabo. Lamazwi ke angenhla akhulunywa ke ngo-Advocate kuTefo njeke lapha kwenye ke ama channel lapha ke engudleni ke zokuxhumana. uTefo kube kuveza ke lokhu njengoba ke bona ukuthi kuningi njeke lapha ke okubonela sengazi ukuthi kusilela ke emuva njeke lapho wabe beseveza ke zonke lezi zinto ukuthi ke lokhu konke lokhu kuvela nje ke ingoba kunobugebengu okukhona njeke lapha ke phakathi ngaphakathi okuhlelwe ngabantu njeke lapha ke bakithi ke abasemagunyeni kaphezulu. Yena kuTefo uthe ngesikhathi ke njeke lapha ke esejele ke wayehlaliswe nje engajajiwe ukuthi kuboshelweni. Khumbula phela ukuthi kuTefo kwazi kwathiwa kuseyahlanya emva kokuqala ke lapha ukuveza ke lamaqiniso leli icala wathiwa ke lo muntu makathatha ayiswe ke njeke lapha ke bakithi ke esibhedlela waphinde kwaboshwa wathiwa kunezinsolo ke angenazo iqiniso ke lazo kodwa kulokhu samile namanje ukuthi icala ke leli kaSenzo Meyiwa libanjezelwa nje ke ngoba kusatshwa ke uChicco Twala, uKelly Khumalo, uBhekicelo kanjalo njeke lapha ke nabo baningi nabo Advocate Baloyi okuyibona ke abahlangene ke kulento kodwa umbulali kaSenzo Meyiwa ngokweqiniso uKelly Khumalo ngokusho ke kukaTefo. Asibuyele emuva phansi ngokuhlukumeza insango babebhema kahle omkhulu maybe kanye ngonyaka ukugqoka ibheshu nembadada ngidi isiko lami phela amasule bedume ngokuhloniphana nokuphana sahlephulelana inyoni noma kuyijiyane.